Ikhaya ngemfudumalo. Ingabe usucabanga ukushiya ekhaya ngenxa ukuthi izilwane ziyahlupha egcekeni? Thenga ibhodwe elinemlenze emithathu bese uza nalo kimina sikwazi ukusiza. Sivale utokoloshe nayo yonke into ehamba egcekeni. Zonke izilwane, otikoloshe, abahlupha egcekeni asibavale. Woza no 10,000 rand kuphela sikwazi ukuthi sikusize. Ngithinte ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. Vala isilwane, vala utokoloshe. Mabandla mjukwane kaNdaba Zulu emnyamondlela ezimhlophe siyabingelela sithi molo kwela kwaXhosa siyavusela koSwatini. Namhlanje sikubamba bukhoma sila kwaShembe eClermont. Sihle nendoda la Inyanga uHlongwe. Siyabingelela mkhulu. Oh, siyabingelela kakhulu. Wemkhulu. Kumuntu okubukayo njengamanje. Uzothi ubani ndoda engiyibonayo isuka phi le ndoda? Nisuka leBhizana emapondweni. Oh yeah. Sibonda kwaHlongwe. Kuphi neBhizana? Kwakhanyayo. So kodwa usebenza la eThekwini eClermont. Sibenzela eBhizana kwaKhanyani, sibenzela nala futhi ngapha nangapha. Ngapha nangapha. Lento phela nayiqala ngisemncane zamva nje ngithathele la eThekwini manje zifuna umsebenzi. Usuka madoda ubizo lolu. Mkhulu, uke waduma kakhulu ngokubuyisa amadoda asebalekile balekela abafazi. Akuphinde wenabe ngalomuthi wakho. Hayi mkhulu kakhulu ndiyabanceda kakhulu abafazi kanjalo amadoda aba. Amadoda kanjalo abafazi. Yes. Ndiyabasiza kakhulu. Nanto indoda futhi ufuna umfazi angaphinde abehlukane ndiyayinceda. Into futhi umfazi futhi ufuna futhi ingaphinde behlukane ndiyanceda kakhulu. Kahle sakhe imizi la. Yakho mkhulu. Sendimise kakhulu. Sendimise kakhulu imizi sendibanceda kakhulu abantu abanjalo mkhulu. Siyabonga mkhulu. Mkhulu. Bese kuphinde bekhona bama tech shop ke manje othi hayi ke mina angihanjelwanga mfazi angihanjelwanga ndoda kodwa ngine business. Sathe ngiyadayisa impela ngiyabona ukuthi impahla za expire. Singabasiza ngani abantu bama tech shop abasikhwebelayo nje? Hayi mkhulu kakhulu basiza ndiyabasiza kakhulu. Yena ngiqale bahlambe bese ngenzela isibunga sibazo sishisa ndibaqala bahlambe lungezela imitho okuqhuma nje. Abantu bangena bagcwale njalo umgcwegcwe kakhulu nango. Bama tech shop ndiyabanceda kakhulu basiza kakhulu. Mhlambe ngabe khona mhlambe imali ethile nje wazothi hey umuntu umeza la kona fana phathi imali engaka noma nje uyakhanyisa kuphele kanjalo. Hayi ufuna phathi imali mkhulu. Ngingayi mkhulu ziyanga ngesigaba. Ngoba uyangiqala esibungeni sigayeza abe sesigubheni nephonda khona. Kodwa umuntu akazi ukuthi imeza kwana akafike isandla empty. Hayi ngeke mkhulu. Hayi umuntu usebenza khona kwawuzisongela izandla. Usebenza kanjalo umuntu mkhulu. Siyabonga. Mkhulu kuphinda bekhona umuntu othi mina ngixakile nazi zitha zingiphahlile. Ngisawathenga la umakhelwane wami ungifisela okubi emsebenzini kuyabheda khambi kahle. Sibasiza kanjani abantu abanezitha mkhulu? Hayi mkhulu abantu banezitha ndiyabahlamba sususa elibhadi dala ngifuna abantu. Nibaqinisha. Kayikuthiwa yamfuna kakhulu nasemzini wakho ndiyamqinisha nomzi wakhe yona. Umqese sivala angadubuleke angathini nje sivala izitha. Futhi ndiyahlamba namkhulu nohlakaza xa bonazodwa nje. Besathi ngifuna ukuzwa phela khona umuntu othi mina seyifuna ukumbulala ke lezi zami izitha manje. Hayi ndifuna umuntu onjalo kanye mkhulu. Okuthi yamlaqa nje sifuna umulanyana kwasekhaya asahlala sekhaya. Ngabe ezepolitiki ezebusiness zamatekisi bonke lababezi. Wonke mkhulu konke nje umuntu othi ufuna izitha kwakwaba asahlala sekhaya. Azofika mina la ndamnceda hayi ubuyele emzini wakhe. Siyabonga emzini wakhe mkhulu ubuyele emzini wakhe. Mkhulu sesivala nje. Ngifisa ukukhulume wenabe ngesigubhu uMohammed. Intoni umuntu angayicela lesigubhu? Mkhulu sisigubhu esizomsima kakhulu lesi. Kwasona njani animale ndithethe nje isithethe ngoba ndisho Babu Dokotela. Isigubhu enzima kakhulu lesi kuyacelwa kuso. Umuntu uyacela nje mayintoni. Unezitha ucala pha kuso ufuna uba nemali uyacela lapha kusona kodwa ke ugoloko uphathe nemali u5000 rand nogoloko ugoloko uphatha inhlobo noma inhlobo nje uyaphatha noma umhlobo noma ngaba ngobomvu kodwa uyacelela uqale ndokuhlamba uqale bese ndikucela kahle sokuhlanjiwe bangabeke sephatha umzambi abantu baphatha ugoloko wangempela hayi mkhulu ugoloko esitolo bawuteka esitolo umuntu mkhulu hayi ndaba zomzambi hayi khulu bawuteka esitolo heze nawo. Siyabonga mkhulu lenyanga bathi igama la uBhungelisha mkhulu awusipheke inombolo etholakala kuyona 073 61 34 6119. Siyabonga mkhulu number it 073 613
4619 Yeah, igama lakhe uHlongwe Hlongwe. utholakala khona la eClermont kwaShembe nasebhizana Sebhiza. siyabonga kakhulu mkhulu Siyamsebulela siyabonga. Inkosi. Ningizimu Afrika nina bapho namageba nina babhejana phuma esiqwini sanibingelela nonke nina bakamdlokombane useyiyona ke iBabu Dokotela TV show namhlanje ke sila eClermont kwinyanga enkulu bathi uBhungelisha abanye bathi inyanga uHlongwe mkhulu ake sibingelele siphinde sikwamukele ohlelweni lethu namhlanje. Oh, siyabingelela kakhulu. Ngibingelela uBabu Dokotela. Ngibingelela namasebenzi bakhe. Ngibingelela umhlaba wonke izwe lonke ogona umhlaba nabantu nabanazana bami nabantu abandiseka kakhulu. Ngiyabingelela kakhulu. Babu Hlongwe sithe ake sizela namhlanje kuwena sizokhuluma kabanzi nawe ngoba abantu bafike umuntu azoshutha afika asho ukuthi isigodlo sami sisendaweni ethize emva kwensukwana ethize umzosethi hayike sengishintshe leso sigodlo mina ngisekho lapho sengisebenzela kwenye indawo awusiconfirmele baba ukuthi usasebenzela khona yini eClermont kwaShembe Mhlazami hayi lisasebenzela khona. Umuntu ushuthi ola eThekwini nje mekudinga fanele eze la kwaShembe eClermont kuthi ose Eastern Cape aye eBizane kwaKhanyako kusenjalo mkhulu Kusenjalo mhlazi kusenjalo akabi khona itshintsha. Okay Akabi khona itshintsha. Kubantu abadinga ukukhuluma noBaba uBhungu inombolo yakhe 073 613 4619 abantu bangamthinta ke bakhulume naye Baba uBhungu ake siphinde sibheke la umbuzo wethu oqala kungani abantu bekubiza ngonyanga hayi phela lenyanga andizoza ngoma lenyanga njengoba uyinyanga ke khehla kunabantu la athi umuntu mina nginonkosikazi umkami sesifana nabangani angisakwazi ukumenza lutho unkosikazi sesiyalala nje sibhekele ngoba induka isavuka induka isasebenzi kubantu abanjalo khehla ngabe uyakwazi ukubasiza kakhulu umkhulu basiza kakhulu abantu abanjalo nje basiza kakhulu umenze njani khehla uyamgcaba noma mhlambe hayi ndiyamenzela imbiza nje ayiphunze umuntu azokhotha omnye osele sobo omnye osele nobisi omnye ke achatha nokuchatha futhi bekuvula iqaqe imithambo emzimba so noma bekuthiwa uthi umuntu mhlambe sekuphela iminyaka emithathu mina induka engavuki hayi mkhulu ngayifikela ndiyamsiza mkhulu hayi ndiyamsiza kakhulu ndibasiza kakhulu mkhulu abanjalo mkhulu ngawo imbiza zakho ziningi zigcwele ngomkhulu naba amela phandle line bafuna umthongo ngoku bafuna zona lezi imbiza njengocela bemile line bandla asike sabona phela becasuka mayibona singena ngoba ngendlela abaningi ngayo la ngaphandle kugcwele mlo kugcwele ake siphinde sibheke la khehla lami kunabantu omkhulu abahlushwa amasela athi umuntu esitolo sami nginele ngithi nje ngivalile ngiyafika kusasa kugqekeziwe athi ekhaya sebegqekeze mhlawumbe kathathu inyanga eyodwa nje uyakwazi ukulekelela umuntu noma uyamthetha hamba ufaka amakamera umuntu methusha amasela hayi kuya mina mkhulu kufanele umvalela awuphinde unganesela mkhulu lapha yaphinde unganesela mkhulu uyafika nibeke izibhoke nje ngisho ukuthi isesitolo khehla hayi isitolo mkhulu noma ngumzi isitolo ukuthi uyagqekeza uyahlusha uyagqekezela nje ufika mina la mkhulu umsize ethi makamela mawayeke hayi sibonge khehla hayi bayafona phela abantu bayasho ukuthi bayamdinga umkhulu hayi uzoba attenda nje mkhulu manje siya right kuhle mhlekazi kuhle thatha kuhle ba ya hayi egolini uyizwa late ebusuku ya no ke manje ndibuye naye egoli nawe ufuna uzoyengeza yeah ufuna uzoyengeza le mali ndibuye naye egoli izolo yeah umuntu ofuna ngobunophi meqo lo muntu stroke ukuzimza monke yeah no akho umuntu echitha namathunzi nento ezocela ikhona yeah ya ngikodwa imali umnikazi imali engeze hamba ngezandla uhlanganisa imali ya ebhenki ungayifaka ebhenki ayizela funeka phela ithongo libone imali yalo ya
Siyabonga kakhulu Nkosi. Sibonge mawusuke usebenza nenyanga noma mawusuke u-interview inyanga fanele ukulindele lokho ukuthi bazoyihlupha abantu and abantu bayo ke ngeke ikwazi ukuthi ihlukane nabo. Mkhulu ake siqhubeke. Kunabantu mkhulu la abahlushwa yilwana athi umuntu beke ngathi nje ngithi ngivala amehlo ngizose ngimanzi isilwane silala nami noma ngithi ngiyohlola kuthiwe ngihamba namathunzi ngihamba nesilwane kade ngizama ukusigeza sisuke. Kumuntu onjalo omkhulu uyawumsize kanjani? Emkhulu hayi sibasiza kakhulu abantu babona nibanceda kakhulu. Kanjalo manje nimthathe ndomsemfulele ngiqala mkhulu. Futhi awufune umhlambe ngesilwane ngenkungu. Thatha imithi nje impanda amakhuba lo mgazi mfuleni ohambayo. And uyisusa lento ubenga soyivala ingaphindi ibuya. Ubeke somenzela imbiza azoyiphuza ngoba uyanto nje la nayo ifishi ngaphathi ukungcola kwakhe. Bese menzela imbiza manje iphuza iyazi ba ifele abe right ngamnandi inkinga. So mkhulu uthi umuntu osusa isilwane akusetshenziswa into enegazi. Hayi mkhulu uyalaza usipha amandla ngoku. Uyahlabela ngoku. Phinde siyamba. Mina nje ungafusenza gazi. So ogazi mfuleni ohambayo asuke entabeni yovala ingaphinde libuye lento. Lezinye inyanga ke sithembeke ukuthi ziyathwasa ke manje eziyezwa ukuthi zingageza abantu ngeenkuku kodwa zibe zithi basusa isilwane. Hayi mkhulu hayi usadlala umuntu udle imali yomuntu ngoku. Omsizi ngomkhulu. Mkhulu ake siphumeke elwaneni manje. Ake sikhulume ngendoda enkulu mkhulu, ake sikhulume ngomathanda imali. Mathanda imali mkhulu wenzani yini osuke inika abantu mawuthi ubanikeza umathanda imali? Ya mkhulu umathanda imali ngiqale nje umgeze kayifuna ubana ngimluze idlozi kube lihle. Bese nimenzele umathanda imali kodwa ke umuntu onebhizinisi into ayenzayo. Yeah. Hayi umuntu. Manje mkhulu awucacise. Nakho sibona uphethe lolu phondo lolu siyalibona ligqizena ngemali la. Olani yilona uphondo yalusebenzisa mawuthinta umathanda imali. Hayi lolona phondo elimkhulu. Ngiyamgeza ngalo ndiyamcabanga ngalo bese ndinikeza afika ashise endlini acela imali ayifuna. Oh yeah. Manje le umuntu onebusiness kodwa umuntu oyinyanga. Yebo mkhulu. Cacisela umbukeli ke mkhulu ababukeli bafuna ukwazi ekhaya. Le mali la igcwele isaka le mali yangempela le noma mhlambe kuyimali yomdlalo. Hayi imali yempela mhlekazi imali yempela le. Imali yempela mkhulu. So mkhulu kungani imali yakho igcwalise esakeni kanje noma imali yasuka ngoJanuary njoba igcwele la esakeni? Hayi mkhulu imali yanamhlanje ngoku sokusile nje. Hayibo. Akasha ngisho u12 phela manje. Hayi mkhulu imali ngoku njengoba imali egcwele abantu aphandle ngoku. Basawuyithela ngoku futhi. Kumbukelo sekhaya ke uma ngabe ufuna ukwazi imanga kaMathanda imali asondele kumkhulu uBhungu azibonele. Nathi sididwa masibona imali igcwele isaka la. Mina futhi ndinika mkhulu nibone. Nithethe lo ibona ba imali ngempela. Yeah. Nibone ba imali ngempela akudlala mkhulu. Ingathi yona impela. Yona impela. Hayi futhi baba mlungu venazi ithena mayidile endleleni. Liboma imali ngempela ningathi ndibambe inkosi. Andithembi ngoba nibona igcwele. Ake siqhubeke khehla. Ake siqhubeke khehla lami. Ake sikhulume la. Ngesikhwama semali mkhulu. Abantu bafuna ukuceba abantu kuzo December manje abantu bafuna ukwenza izinto bafuna ukuthenga imizi. Usasenza nesikhwama semali? Ya ndiyasenza mkhulu kodwa siyazihambisana nezo nesigubhu. Kuba khona nesandla futhi sihlahlale khona isandla zakhona. Mkhulu kumuntu othi ufuna isikhwama semali yini ekufanele eze nayo? Ya isikhwama mkhulu. Shutha ngihamba uthenga nje noma isiphi isikhwama noma kunohlobo lesikhwama elithize kufanele alithole. Hayi uzofika evela ifika isikhwama esifunayo enhlobona. Okay. Kodwa mkhulu ufuneke idlozi alaza linake. Yeah. Bas asisebenzi idlozi unganaka idlozi. So omunye umuntu ngoba into omkhulu nana phakade le. Ayiphelelo. Obuthiwa uzwa biyiphele. Omunye umuntu omkhulu uzobuza athi manje lesikhwama asizophindeni kuthiwa siyahlaba ekhaya ngithole sekushona izingane kushona abazali. Hayi mkhulu akathwali mkhulu into nje imisisekelo endimenzela sona nje into esegazini lakhe. Ayipheli mkhulu futhi abuthiwa kufa abantu xa into efuna kuyenze ke uma nisela utshwala wenza abantu abadala idlozi abalele phansi. Ake lapha ke ubanzima kakhulu. Sibonge mkhulu. Elakho lokugcina nje lokuvalelisa mkhulu usuvalelisa kubantu. Webulela ndiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu ndibulela na udokotela Babu Dokotela. Ndibulela kakhulu ndiyabonga kakhulu. Kubantu abafuna ukukuthola mkhulu ngabe utholakala kuphi? Inombolo. Inamba
073 Yebo. 61 Yebo. 34 Yebo. 61 Yebo. 9 sisha futhi nkosikazi Okay. 078 Yebo. 600 Yebo. 33 Yebo. 19. Okay. So sizophinde ke futhi uzibone ke mbukele izinamba zidlula khona la kwi screen sakho ezikazi kaMkhulu Bhungu uzithathe ukwazi ukuthi umfonele sicela ukuthi uma ngabe ufonela uMkhulu Bhungu uthi ukuzinikeza isikhathi ngoba baningi abantu abamfonela ngenzeka ukuthi uyafona uthola ukuthi inamba yakhe ibusy okwaleso sikhathi uphinde futhi uzame futhi ufone thina siyiBabu Dokotela TV show sithi ngokwanamhlanje siyabonga sesibuyele emuva ke Dark Studio mbukelo wami sithi usale kahle siyabonga Siyabonga kakhulu sekulela khona Nkosi. Isithwalo sangempela isithwalo samagundane omabizwa sabele thuma lamagundane ayakwenzela lokho wena okufunayo kungabe ufuna akulandela ama customer noma akulandele imali thuma lamagundane omabizwa sabele akwenzele lokho wena okufunayo kuzomela uthole ubasket bese uza naho kuthina sikwazi ukuthi sikusize uma uwafuna ungawathola ngo20,000 rand 50,000 rand noma ngo100,000 rand uhlukane nokuhlupheka sithinte ku 082 459 1816 noma ku 063-689-8922. Sitholakala eNedbank House Building, 19th floor, suite 1904 Albert Street, eThekwini. Khumbula, lamagundane ahlala ehlathini awahlaliswa ezindlini.